Thokozani sanibonani dumelanga abshini endalo. Lo bulisayo Inyanga Yo MPEDI umkhuloti ngisegoli Johannesburg CBD la ngikhona 131 ngaphakathi. Ngiyabonga ngakho konke. Ngibonga abantu abakhuluma nomnyango nomkhuloti each and every day. Then I need people of which can partner with mkhuloti in this what you call ministry of which ibizwa ngeimvuselelo African Traditional Church. Le ministry le it's a starting ministry edinga nje ukuthi kube nabantu abazoyichasa kuze ifike la izofika khona and anye kuzuyisole ever empilweni yakho. Bakwethu ungangifonela uma ufuna nje ukuba ukupartnera nami kwimvuselelo African Traditional Church noma ungibhalele. I'm calling upon business people, I'm calling to people abathanda Inyanga Yo MPEDI, I'm calling to abantu abafuna ibusiso phezulu kwempilo yabo. Ungasabi ungifonela, ngifonele ngithinti. I'll give you a special number ozoyibhalela umuntu kusho ukuthi I want to partner with imvuselelo, then I'll tell you the requirements ukuthi sidinga ini nani. Ngiyabonga ngabantu abasizokwenza njalo abazosichasa basize bapartner nathi kulomsebenzi lo. Bakwethu nginyanga Yo MPEDI ngumkhuloti ngiyimboni yakwantu ngumprofeti ngibona indaba. Ngibona indaba ngihleli, ngibona indaba ngitshelwa, ngibona indaba kilijefela. Kilijefela. Ngibona indaba nginje. Mina ungibona emehlweni ukuthi ngibukhala ukufa. When it comes to umuthi angibhenywa ngisinsango ngizokubulala. Futhi ungathathi kancane ngizokushanga umuthi. Ngizokushanga umuthi kuthiwa impilo yakho angazi kanjani, kuthiwa uhamba inyanga yaseMalawi ngikushaya ngile South Africa ngemithi yala futhi hayi ngemithi yaseMalawi. Ngikushaya ngemithi yala ngikushaya nguchache. Lapha ngihlalo bathakatha njalo bayenze ama-puppet wakho ngizokushaya mina. Ngizokushaya nakusasa umhloniphe omunye umuntu. Umazi futhi omunye umuntu. Uyekele inhliziyo yakho kuba yinja. Inyanga Yo MPEDI lokhulumayo. Ithopic enhlelekweni namhlanje kuthiwa isihlalo. Isihlalo semikhuba. Mkhulu ukhuluma ngani uma kuthiwa isihlalo semikhuba? Isihlalo semikhuba is the chair of wonders and miracles. Is the chair of science and wonders. You know we need things of which are having science and wonders. We need things of which are having an extra something. We need things of which we can mainly believe on. We need things of which are more tangible than many things of which we have ever encountered or seen in life. We need things esikwazi ukuthi into lezi we can mainly uma siyabantu siyazi ukuthi singahlala kuzona sikwazi impilo zethu sikwazi ukushintsha. Nginesihlalo esikhona esigodlweni senyanga Yo MPEDI umkhuloti. Lesi sihlalo lesi silinde wena. Lesi sihlalo lesi silinde wena. Uzohlala phezulu kwalesi sihlalo lesi. Umqedwe uhlala phezulu kwaso. By just sitting on the chair. After sitting on the chair, your life will never become the same again. Your life will never become the same again. Uzoyizwa lento lemingena kuwena. Uzoyizwa lento le. Uzohlala kulesi sihlalo lesi. Lesi sihlalo semikhuba uma uhlala kusona. There are special rituals of which I'm going to do for you. Lana ngikhuluma nabantu abathi mina mkhulu I want to change my life ngibe omunye umuntu namhlanje. Lana ngikhuluma nabantu abathi mina mkhulu ngifuna ukuba something else, not the person of which I've been for this many years. Lana ngikhuluma nabantu abathi mina mkhulu I want to become a better something, a better somebody namhlanje ngenxa yakho. Lana ngikhuluma ngabantu abathi mina mkhulu ngifuna ukuphakama ngibe yinto engakazi yabona umuntu emhlabeni. Come just 10,000 rand. Uma ngina 10,000 rand is negotiable. Don't call me. Uma uza kumina make sure ukuthi uyeka umfazi for 3 days uma uyindoda. Uma umfazi yeka indoda for 3 days, yeka ufish, yeka inyama engulube, yeka inyama yegusha, yeka iturkey for 3 days. Uze la kimi.
uze la kimi. By the day uza kimi, make sure ukuthi uzabe ubhale zonke ifiso zakho efuna ibe khona emhlabeni ngempilo yakho. By the day uza kimi, make sure uzabe ubhale konke okufuna ukuthi kufezeke ngawe empilweni yakho. By the day uza kimi, make sure ukuthi uzabe ubhale zonke into zakho efuna ukuthi zizakale phezulu kwempilo yakho. Angidlali ngawe. Angikhulumi something of which is out of order. Angikhulumi something of which ngiyaqabanga. Ngithi kuwena woza uzobona, woza uzohlala isihlalo semikhuba. Lesi sihlalo semikhuba silinde wena. Simele wena. Ngikhuluma nawe oyipolitician kodwa imali awubuntu wenzani ngayo. Ngikhuluma nawe ehlele emakhaya kuyimanje ukwazi ukubona ngaphandle uhleli ngaphakathi endlini but uthole 10,000 kwi-stockfella last month. Namhlanje futhi i-stockfella siza kuwena sekuyi 30,000 but imali yakho nawe uyazi ukuthi wenzani ngayo. Ngikhuluma nawe. Come and see me. I repeat, come and see me. I want to do something of which you've never seen in your life. I want to do something magnificent, something great, something of which you've never seen in your life. Uzohlala phezulu kwesihlalo uthule uthi du. Uthule nje uthi du. Ukhulume ungaphakathi kuwena. Phe ukhanda lakho ngiyokuthwalisa inyando. Ngikubeka nje inyando phe ukhanda lakho. Yebo gogo, hey bayivuma bayifuna kabi nje labantu abadala. Ngikubeka nje inyando phe ukhanda lakho. Bese ukhuluma ngokufunayo. Ngikhuluma nawe. Bantu basemakhaya uda kuyona into yokudlala. At some point many people think that doing YouTube videos it's more like you want fame and stuff. Mina angifune fame yalutho. Mina ngaba famous ngekho ku YouTube. Solo ngangi famous abantu beza from Cape Town bethumela amadlozi uza kumina ngizoba lapha. Ngisasemncane at the age of 15 years. Mina bekusuka abantu eKokstad ngizoba lapha ekhaya. Bephethwe ithonga. Abantu besuka from eKokstad baye eLimpopo bathuma umoya. eLimpopo lalikhona. Mina bekusuka abantu from eNatal beze Soweto emzini wami ngizoba lapha. Sengiyanjani ukuthi umuzi wami ukuphi mayebabo. Mayish yazi ngiyabheda kodwa. Seniyazi manje ukuthi umkhulu uhlala eSoweto. Mayebabo. Beze abantu emzini wami eSoweto abaziyo bayazi umuzi wami eSoweto. Ngizobasebenza abantu eSoweto. Ngizobasebenza. Abantu bayazi ukuthi abaningi abantu abefika eSoweto bebefika ngifike ngibabeke iso la lenkanyamba la iso lenkanyamba yasemanzini umuntu omdala wasemanzini ngibabeke lona la uma ngizokuphakamisa. By that day bengasebenza abantu ngalezi imali encane esebenza abantu ngazo la. Umuntu wayefika kumina eyazi ukuthi mebona uthi 5,000 bengageze umuntu ungakwenzi nix. Uma ufuna befika nje ngikubeke nje iso lenkanyamba lapha ekhanda lakho besuhambe. Bethunyelwa umoya abantu. Hayi bengibona mabona kude. Manje wena uma uhleli ungibona kumabona kude uzwela ngami kuma radios. Kuyimanje ngikhona ku Soweto TV, ngikhona kwi Mpuma Kapa TV, ngizabe ngikhona ku Jozi FM. Uma ungizwa kuma radios ungangiboniswa ngebusuku usogola ungatholi na address. So wena address yasho 131 Marshall Street Johannesburg CBD. But unenkani umthetho wakho. Unenkani strong. Ufuna ukubona amasekwenze njani? Awuzongibona. Uyekela ukuyale nale. Uyekela udlala into ongayazi ukuthi kahle kuzinjani ngawo. Ngifonele ungithinte uzohlala kulesi sihlalo lesi. Makhosi siyabonga.